Sanibonani la ku-Igcokama, Bingelelo Sifundo. uKhuzani umfokaMpungose usewelile kuleli eyakhona lena phesheya kwezilwandle e-UK, United of Kingdom, lapho khona ayonandisa khona emcimbini wesintu amenywe nabanye ozakwabo abasuka khona ngapha eNingizimu Afrika. uKhuzani-ke uthe ehamba eya le UK ubese ethola ukuthi umcimbi usuhlehlisiwe. Usuku-ke nelokhu nesikhathi-ke ayodlala ngaso lo memezelwa ukuthi uzoba nini futhi lo mcimbi. Okunye-ke sikuphathele khona mbukeli wethu, Igcokama Elisha seliveze ikhono lokuzingela, lizingela khona ngesibhamu. Libonakalile-ke libambile-ke ngesibhamu lishayile inyamazane, kanti okunye lalilokhu liveza ukuthi lineplazi kodwa lingavezi ukuthi iplazi lani leli elinalo. Libese liveza ukuthi lineplazi ley'mbuzi. Engabe-ke uthini wakho umbono mbukeli wethu? Okunye sikuphethele khona, uNgizwe Mchunu usehlomule ngemoto yaka-Mr Beach. Lapho khona-ke le moto edume ngokuthi imoto enesondo emhlane. Sacela nje mbukeli wethu ushiye uvo lwakho ngalolu daba esiniphathele lona. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe-a nokukhomenta. Ngiyabonga.